Sanibona nkulu enough ngadlame sibonga ngisusorayitende ngilayitende pretty much subscribe channel like elivida khona phinde share. Ngizwenza le ngoma ethi moya wami uthi yebo, progression nje yakhona, indlela elula yokubamba ama-chord, so yona ngizoyenza ke la. Yeah, so ke sithi kanje: moya wami uthi yebo, uthi yebo, uthi yebo, moya wami uthi yebo, uthi yebo to the Lord, yabo. Moya wami uthi yebo, uthi yebo, uthi yebo, moya wami uthi yebo, uthi yebo to the Lord. Loo nto engizobe khombisa wona. Sinayo i-private content bakwethu. Uma ngabe khona i-private content, sikusize nge-private content noma sikunike ulwazi olungaphezulu noma lolu lwazi oludingayo kade walufuna ngemali encane, ngoba phela vele uzoyikhipha imali ukuthi sikwenzele eceleni. Wena sinike leyo mali e-break leyo, sokutshela ukuthi malini, then sitshele ukuthi ufunani, sikwenzeleni ikhonto kanjalo. Uthathe inamba yami nje, ungithinte ku-WhatsApp noma ungithinte efonini, yabo. So moya wami uthi yebo, yabo, uthi yebo, uthi yebo, moya wami uthi yebo, uthi yebo to the Lord.